Yewena. Hey, sukuma ngoba ngisemfikile mina. Umnikazi wendlu uyahlala phansi ngikhulumisa. Hey, ngikhuluma lawe la. Ngithi ibhatshi lami wayelokhu eliphansi. Size zakho lapha ziyadinga umsebenzi olubhizi uvulana lawa amabhuku wakho la. Wena kabazali bakho bafa. Amakele zona la umama wakho wafa ukujiya. Le ndlu yami le. Ngeke lapho utshona uhlezi lapho ungasebenzi wena mfana wena udla mina wena usuza mina la. Kumele usihambe edinga umsebenzi hey wena. Awulali la. Ngisebenze nzima mina ngidinga imali yokudla ngidinga imali yotshwala ngitshona ulele la usuza la udla mina usuza mina every time. Angifuni mina khona lokho kwezwe. Kumele uhambe uyodinga umsebenzi ube indoda usebenze ngabe nilele ngale lo mfazi wami lokhu usuza la usuza imali yami ngoba sengicabange kahle namhla ulali la sukuma la uhloniphe mfana suka thatha into zakho lezi shi hamba ubalela le phandle le suka endlini yami phuma la. But by this time. Ah, wena mfana wena. Antshonse ndambile mina. Eh? Usulambile. Antshonse ndambile. Manje ukudla kungaphi? Umsebenzi ukuthengana lotshwala kugcwele amambodlela otshwala lapha Ah, endlini. wena mfana ngcono ngigcwalisa utshwala la ulokuthi ngigcine wena. Amabhuku akho lokhu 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 lokhu. Yiko uphambanisayo lokhu wena. Ah, ngizwela mina kathi wenzani kanti? Yikho engifunayo wena. Angifuni la emzini wami la. Kathi wenzani kanti? Yikho engifunayo akho ziyakuphambanisa amabhuku. Wangizwela endlini yangikhaya. Khona ah, Kungikhaya la. Indlu yami le. Indlu yakho Le ndlu yami kamama le. lobaba. Indlu yami le. Le amabhuku akho Kathi wenzani amabhuku ami kanti? Wena mfana wena indlu yami le. Indlu yami le. Indlu yakho indlu kamama lobaba. Indlu yami le wena. Indlu yami. Utshoni uma usithi indlu yakho. Ukhaya la kumele suke nguwe la. Yiko phambanisa amabhuku wakho. Ah, Manje uthele ibhuku lami ngamanzi. Ah, Ah, wena mfana wena. manje wenzani? Sesomele amabhuku silwe. yami? wena. Ka manje wenzani? Somele silwe. Wenzani amabhuku ami? Somele silwe. Ah, mfana uyadelela lo. Wena mfana somphume la. Ngizathi ngihlalele ntoni wena ungiphathisa wempathe ngaboni ngizothi ngihlaleleleni na. Bathi yabi le ntwana le idlalela kuma-terraces ka-general. Yayibona into engibona ekuseni. Ekuseni wena lo. Shayisa kayisa. Uzwakale ngayini. Ekuseni siringa nawe. Esifaka iphampa Esiqwayi. Hey baba ungathembeli ngabo general. Uyabona lo muntu ukuthi ngubani lo? Uyama la. Aguqe la, ozwala. Zwakala ngayiyi uzoguqa ngayiyi. Guqa ngayiyi baba. La, la, la. Mina kathi ngenzeni? Emamji. Uthini ngontanga siyenze kanjani ngayo? Yazi ngamzwela yazi. Ekuseni ntanga uzokuhambani? Kodwa indaba yami ibuhlungu le bhuda. Bangixotsha ngikhaya lapha mina ngithi lapha engithembele khona bhuda. Excess sisishane hlekani. Size yakho uyaxotshwa wena. Mbuya siphumela bra. Bangixothile mina ngu-ankela ngiyahlutshwa. Uyavuma ukuthi akini ungaka. Hawu Stitch ngosekuhleka le ntanga hey. Uyaxotshwa isize yakho. Hey bheka uzokhala siqwaye ekuseni ukuthi ukuhambani ntanga. Wazi ukuthi bangixotsheleni bhudas. Umama wami lo baba wami bafile. Angidli endlini bhudas. Anti uyakusuthi. Amabhuku ami bawathela ngotshwala every and each day. Bangihlukumeza bhudas. Ngalila yini something ninginike nami ningincedise ngilambile. Ekusha ukhona ntanga esizakubhekela khona okwamanje eish mamjini. Siqwaye. Hayi welcome untanga bafethu. Welcome ntwana yami. Yabona thina shuthi manje we are helping the community. We accommodate the lone ntwana. Welcome to the paradise ntwana. Yes. Ngale ngwesikama kobhudas. Na. Kuyini lokhu bhudas? Shaya inkeshi intanga ukuthi uphendukise umqondo manje hey. Yini le manje bhudas? Lesi kuthiwa isikanki. Ekuseni shaya izokuphendukisa umqondo le nto manje. Uba happy uma uphethe le nto bra. Fana mina bona ungayitshaya izemkinga zilayithile bona ungalayitha so. Ta usizo uzokutshela uma usushaya. Phendukisa umqondo. Kuthiwa yikuyini bhudas? Hayi indoda ulala usizo Lento noma izokwenza ube interview. libhubesi mfana wami ungabi Mama nenhliziyo. uyangitshaya lo. Tshaya baba, lokhu ngokwakho sikokwamama. Gada umlomo wakho umuntu okhuluma. Uyabona ukhuluma lobani? Ngiyenza njani? Yeyi faka into le emlonyeni masa ngihlangisa wena. Khona lokhu ufuna ukudla. Ya. Ntwana iyathwasa intwana. No risk intwana. Eh so masalo lapha manje kuthiwa ufake airtime. Ngifuna ibhadi. Ah, ngiyabona. Imali. Wena ntakutshela ukuthi wena ekubhayiza, Tshokubhayiza, into engitshona ngikutshela yona. Tshokubhayiza. Bakwenza kube nzima. Akho kufuna nini? Ifoni. One step uzalimala mntwana, ngicela ifoni ekhaya. Ifoni ndoda. Ngicela keep ingam, keep ingam, keep Ngicela ingam. ifoni ngihambe. Danko. I wanna tell you how you make me feel, umadali waze wangenza busy. Ooh, I wanna show you how you Kanti nami ukudesha ngangibona. Ah, Deshi. Xoxile mina lokhuyana. Ntsho vele wena bhebhe watsho ukuthi lapha vele funa sisale siba yi-two. Indlu lezi ngeyethu. Exactly. New life at beginning. Yazi wena kuthandela ukuthi uyalalela because thina yithi masithanda ukuthi sisale lapha ekhaya. Vele yazi mntanami, uthatha impahla zakho ngalo ufike uzohlala la. Lokhu kwakumele ukwenze kudala vele kanti wawumelelele isikhathi sonke lesi. Hayi phela ngazithi maybe umfana uzathi ngayithunela amabhuku akazidingi msebenzi ezele ndevu. Abanye abantwana bafuya inkomo le emakhaya ngifuna Kodwa yazi wena uthandela ukuthi sisale. Phela sithi masingale bedroom kwakubusula. Yazi baba ngaze ngishayela phansi yabona. Ish. Ngenxa yokuthi bekhona bengakhona ukuthi ezodlala. Namhlanje uyahambela. Chukuthi bafethu we reached our final destination ke manje. Ntwana ukucava into uthwasise yithi wena. Futhi manje ungasidisappoint ntwana. Hayi mina ngimnandi mina ko-Grootman. Namhla ngiyaliqhubela ethimini yamaroli. Sengiphakathi inside. Now we are my new family. Ngiyagcwalisela namhla nditshengise ukuthi emkhambathweni ngiyangena full force. Asofela nanja yami untshela ukuthi usuredi ukusenza sibe happy njengomndeni wakho omutsha. We are my new family. Eyiphakamisa le nombolo. Danko. Salute Maroto. Salute. Mamjini. Right. As always nje. Asambeni. Salute. Ukuthi siyabangena. Maroto ngekhaya. Bangingadisappoint. Nguwe, bramxoshanga. Ngakutshela ngaphinda. Khahlela umnyango. Senginathi. Ngikutshelile ngathi ngiyaphenduka. Bheka manje ukuthi ngiphendukela kobani. Pretty faces. Ngikutshelile ngathi ngiyaphenduka. So ngibona ngiyakwesaba mina. Bana ngethusa wena. Ungene mina la. Zama Ngiyasaba. ukusukuma lapha. Zamkhomisa amathanga ashoba ngathi ngihlutha amashinga ngathi ngihlutha ingulube amanzi abandana. Uzazama ukunyakaza la, liyamswela la. Buza imibuzo nina lamphendula. Inqamu. Kwazala benze ukuthi mfembula luhlo lonyoko ezulwini. Ukhuluma ngobani wena? Wena ngayi macala. Phuza igazi la. Ukhuluma ngobani? Phathela amaphara lawo. Ubiza bani ephara? Ukhuluma ngobani? Thola ngaye ka. Indlu kamama leyi baba. Indlu yethu le. Indlu kamama Indlu leyi. yethu le. Ngeyami umama kasekho. Wena isithunzi sakho singisiza umphefumulo. Sak. Get well. Hey wena unganele umam general. Eyi kanti uhamba njani la kulo msindi? Ngizwa umuntu okhala ade phandle Yeke ifoni phandle. Kulo muntu Athulani mani fone emaphoyiseni. Ukukhala la. kulo muntu oscreamayo. Kunomsindo omkhulu, hey. Khuluma police station la ngizwa. Khuluma fast. Kunomfazi okhalayo ngapha kusebenza Kunzima la. Kukhona abafana abanjini lapha la. Ngizwa ngathi amaphanga. La ngizwa yini? Hello, ngithulani mani ngisakhuluma. Hello la ngizwa. Masinya phela nakuyini. Bathe babuya. Ngithe phangisani umuntu afa phakathi Yenza mani. fast ndoda hey. Eh ngithe ukukhona abayithuma nokazone wana amaphanga. 706 706. 706 eh Sacela uncedo lapha. Usizo. Eh usizo lapha. Eh my babu. Ah ntanga sithini ntanga untanga sidalela amakhele sebafethu. Sesibizela amaphoyisa emajini. Ngizupholisa ntwana. Angipholisa ngempuleni. Siyazomkhuza ukuthi umbholisa umtshela njengama-oledi wakho ukuthi umbholisa vele ngawo. Lapha besidandile, abantu besidandile ukuzobulala umuntu. Sende what Jesus Uza ikubulala mara njengeke amasalo wakho kunombulala kra wena sani wena. Ngitshelile majenti ukuthi efike emvaleni. Konzele kumama lo. Ufuna ukusedala kahle khona ukubholisa umuntu. Yabona no siyavaya ngapha asidalela amakhele. Mama mama Ozoyibopha la. Bariye mama shiya amaphoyisa azozisibhekile. Ekuseni yona sani asidalile. Ya mama shiya. Isikova lefoni sivale. Wena Bayani vele ngama. Sizani bo. Mama lona sak. Sizani bo. Sak. Sak sak. Bangimsindo la. Uthe no cameras. I said no cameras ngesingamu la. No cameras ngesingamu la. Singamna sani nguye sisufaz okhalayo lapha. Ufunani la? Ufunani vele khona? Ifuna Sizumsindo. umsindo ma. Nguye, nguye. Nguye ubani? Akuthule wena sak. Umfazi okhalayo lapha kwenzekala Ngiyambulala, phakathi. nguye nangu. Lalingaphi lina lalingaphi umalume ehlupha lina. Siyakhala izingane bo, siyakhala isizwe we. Imoya idabukile imndeni ishabalela abantu bahleli kubi ma. Ungakhali mama wami, ungakhali baba we. Umthetho uzokumela noma nini, ungasabi sihlobo sami. Cela ukuthula, cela ukuthula maZimbabwe. Cela ukuthula, cela ukuthula maZimbabwe. Umthetho uzokumela noma nini, ungasabi sihlobo sami. Umthetho uzokumela noma nini, ungasabi sihlobo sami.